Ungathokozi mayibona udla ukudla ngokusebenzanga kancane. Noma uyintombazane uyivila wena ngokukhathaza ukuthatha izinto zamanye amantombazane. Wena ke ungeneleni isipilweni esibi kangakanani. Sokuba uNkulunkulu akubone usosizini kusuka kubi kule ncokulamba. Uzawuthi uNkulunkulu lanjiswe yini? Nazi izandla zakho njena wathi uNkulunkulu uAdam lima ulinde. Uphumule ngosuku lwesikhombisa. Eyinsuku eziyisithupha uyisebenze zonke ungaphuli ngalutho. Isilandelo sebandla. uNkulunkulu onamandla wonke. Yiswa bonke abamkhonza. Usisa kuvuka kwethu namhlanje. Gcine ngomsawa wakho. Amen. Mawulaphula ulunye kulezi eziyisithupha athi uNkulunkulu uzisebenze. Uyawulivusa ngani? Uyawuthi awulisebenzanga ngani? Ngoba yona mthethe ishumi athi uNkulunkulu ungayaphuli. Mesabe uJehova ugcine imithetho yakhe. Amen. Isihlabelele. Izwi likuthatha ukudla. Kodwa ngizobeka amabili. Ngoba sengizwile inkonzo. Sonke sesizwile. Ngibingelela obaba befundisi. Nabashumeli benkosi. Nabakhokheli. Nabomama. Nomndeni washezi nehlabo zakhona. Siyababongela abakhonjolwa. Ngathi sikanye nani mndeni. Usizo benu luphethwa abazali. Kuze kufike lapha abahlukana khona. Cha maNazaretha. Ngiyawazi lo muzi. Nomkhokheli ngiyamazi. Kakhulu. Namhlanje seyendini yokugcina bangikhona. Ngiyabonga ke uthinte kumkhokheli abakhokheli bebengaka. Ngoba kwakuwumuntu owayemesaba uShembe. Wawuthi mombuka ucabanga ukuthi hayi kusho ukuthi umuntu okhulele khona kuShembe. Ubusubuye ubuka ukuthi abakhulele kuShembe babuye bethi sizalelwe khona. Kodwa yena ngendlela abemesaba ngayo uShembe nemsebenzi kaShembe abe uthanda ngayo. Ngoba wakwazi wathi icothe indodana yakhe. Wathi bangazi noma sengiyophuma ezulwini. Ngishwe iyona ngoba mhlambe iyohluleka ukulalela umthetho kaShembe. Ngiyongisiza nile emseduze nimgade umntwana wami ehamba indlela enihambayo engaphambuli. Kodwa ngicabanga ukuthi ulokhe wahlala lapho ngoba akaze ngithethe icala nami Shumayi. Mawuhola abantu bakaShembe ungavumi uthethe icala ngoba usuku sokubhala kwenye indawo. Ngiyacabanga naye empilweni yakhe yonke uhlonipha ubaba wakhe ngoba engafuni ukungena esikhaleni sababa. Umuntu umezela uzala izingane nazo bese ilandela indlela yakhe. Kodwa aziyenzi lezi insizwa zamakhaya azikwenzi lokho. Nothando umkhululi.
thina njengoba sibuthelela kwaShizi elela abantu ukuthi njengoba behlanganisa abazali kanje nabo futhi inhliziyo zabo azibe into eyodwa ekhaya. Umuzi wakhiwa ngoba niyinto eyodwa ekhaya. Manje nahlukana bafowethu nomuzi siyobona sesukhomba ukuthi uzokwaShizi. Into edala ukuthi abantu behloniphane ukuhloniphana okudala ukuthi impilo yabo iqhubeke phakathi kwekhaya inhlonipho. Alilincane leli gama lenhlonipho. Siyabonga ke bafowethu njengoba nibeke ukuthi sekuneminyaka nohlela lomsebenzi ungenzeki. Kodwa sekuze kwafika lapha owenzeka khona. Sibongela ukuthi ke sengathi umoya wabazali lo owawukhona phakathi kwabo ungengene phakathi kwenu. Njengoba nibakhumbule namhlanje abawulahle lo yamoya ababehlale ubaba bathatha umkonde ufuna ukulala umama. Kwakuvuka kumkhokha. Siyacela ke Shembo ingcwele nyazi lwezulu njengoba sesingofakazi la ekhaya ukuthi impilo yabazali yabanjani. Sinibongela nje bafowethu ngoba anihlukene. Futhi nihleli khona lapha abazali abanishiye khona. Kodwa umuntu ongambona ule abazali bakhomba le udideke ukuthi lento yenzeka kanjani. Siyazi ke ziyenzeka izinto. Kodwa ngoba nina nikhombisa ukuthi ukhona uShembe phakathi kwenu. Ngikhumbula nje sigcina la ekhaya uhambo umakoti wensizwe endala la ekhaya. Babe banye futhi. Ngendlela babebambisene ngayo kwakuyinto eyodwa nje. Akaze mina ngibafice behlukene. Thandazela ukuthi ke ubaba nomama abenza inhliziyo zeingane zabo zibe into eyodwa. Siyazi ukhona abantu abafike begane kanti sekuzoba yidingamusi ninganizoli bomama. Kodwa izinkinga ezikhona lezo uthola ukuthi umama akasafuna. La ekhaya asazi ukuthi ubani ningathi nemfuno. Ngoba sekuyinina bomama bakhona la ekhaya. Bafowethu siyacela kulomsebenzi niwenze namhlanje noba niqale ngenkonzo kaMkhokheli namhlanje nabahlanganisa nobaba ukuthi nembula itshe lawo. Akho ukuthi ke singathi kusasa siyanibona nisizwani. Senibuhlakahlaka. No sephumile siyambona nomakoti waye ngisayi mina lapha. Useyamvimba nalo mfana. Hey, wanazaletha amahle. Siyabonga singabatwana sibona insizwa abatwana bakaShizi benza inkonzo enhle kangaka. Ngibonge bakhokheli benkosi nidelile ukovula u14 emathembelini. Ladela lathi cha sesovala emathembelini. Kodwa siye kwaShizi. Siye enkonzweni ka14 kaMkhokheli kaMahaya. uMahaya lokhulula ngawo uMshumayeli wayenolaka kodwa wayemthanda uShembe. Insizwa enolaka impela yathi mayikhuluma maphanjene ifuna ukubamba ngesandla. Kodwa okwakukhona kuye kwakunothando lukaShembe. Bafowethu lungapheli uthando lukaShembe esambona umama wenu emthanda uShembe. Wayengayifuni intembu uMkhokheli. Wayefuna izinto ezinhle zonke. Ngoba ngithi nje wayetha mhlawumbe seniyangikhipha ezulwini njengoba sengcoba engane yami. Mhlawumbe sengiyaphuma ezulwini. Ngayo. Siyacela ke Shumayeli wenkosi sibheke wena la ekhaya. Esikulindile nje kuwa ngisho kunje nje. Esikulindile kuwe njengoba
umakoti obunaye kasekho kodwa silinde kusasa usimeme ukuthi hayi useyangena umakoti. Amen. Ilo ngikucelela kubazali ukuthi noma ngaba banawo amandla kodwa bakunike manje amandla kuze kube ikhaya lime. Umfana omdala phela kufanele ube nonkosikazi. Ayithi kunjalo mana sari. Nothi amen kanti kusasa ngizoqala into iphulume la. Ora nje ngiyacelela mina njengoba ngihamba la ukuthi cha njengoba ngisithusi sikashembe nje la ngibona khona ubobile kufanele ngivuse. Angiceleke kubazali kubaba nomama. Ngicabanga ukuthi nawo umakoti uphamba kwini. Akuhleleke igane lensizwa. Amen. Ziganiwe incane. Njengamanje sehambile usephila ngokomoya. Mefikelela ekhaya unesobala. Sokoma Mshumayeli uyibani. Sikhona makupho sokubambisa. Thina sithanda ushembele. Esingafuna eminye imizi iwohloke umsebenzi kaShembe ungahambi kahle. Uzuhambe kahle asivuse Mshumayeli. Ngibonga kumkhokheli wasehlanzeni othathe umsebenzi kamkhokheli. Akaze ngizwe ukuthi khona la uphazame khona. Akaze ngizwe futhi ukuthi sebephazamisene noMshumayeli. Nebandla ngilibonga ngoba phela inkinga ziqala kuba abantu abasemaceleni. Bekhulume ngale uyambona mama. Umama uthile. Izinto ezikhona lezo. Omunye mekasondela wathi ulungisa umkhokheli isipika masitshekile. Uyambona wesifuna. Ngibonga ke ngoba ulokhe wahamba umkhokheli. Akaze ngizwe noMshumayeli ekhaya. Amen. Naku uMshumayeli akaze ngizwe ekhaya ilakhe. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe nje isiqalo sami lesiphumela obala Mshumayeli ngiyacela ukuthi phakathi kwaleli khaya akangene umakoti. Amen. Uzume kahle phambi kwebandla. Ngisho udume kahle. Ume kahle ngoba alikho iphungu esilizwayo. Amen. Lokho hamba mthiyane asikalizwe iphungu elibi. Lize lingeneke iphungu elibi abanye bethu uhlaleleni usho ukuthi khona ikhwapha lifihlile. Alikho ke ikhwapha la eNazaretha futhi kakhulukazi uma umgcotsho. Ambonge lebandla lasehlanzeni kunye nomndeni wasehlanzeni kunye nezihlobo. Nazi ezinye ihleli lapha zithi zasekhweni. Kuba kuhlaliwe kahle ngabazizi lapha. Kukhomba ukuthi kuhlelisele kahle la ekhaya. Amen. Hayi obaba benkulu amazolo nje. Kubantu engibaziyo ehlale kakhulu. Noma beqala begcotshwa bese ngikhona. Ngithi ngibonge ngameni lenkosi uNyazi. Amen. Nkosi busise nikuzwile. Batwana lenkosi. Angizokuba mude sekukhulunywa ngoba nekhomba nokuthi nethuba usazohanjwa okuphethela komsebenzi kodwa ngibongela kakhulu abatwana balapha ekhaya. uNkulunkulu abapha amandla okuba bakwazi ukudlula kulo msebenzi ngoba into enkulu uNazaretha ngasenkosini uyekhalela yona into enjalo ukuthi makwenzeka uhambe emhlabeni ingane zakho zingekho ngaphansi kwekholwa ugcina ungakhunjulwa umuntu kodwa uma kulokhu ukholwa uyakhumbuleka. Bantwana benkosi angizokhuluma kakhulu bantwana benkosi kodwa ngizokhuluma mhlawumbe imisebenzi izoba mbili noma munye kuya ngokuthi thina masila ekhaya abashezi sibabaza uNkulunkulu sibabaza uNyazi lwesulu mayibonga Nkosi.
Ngelinye ilanga amaNazaretha emzini waseJudiya enkosini ilanga kubonakala abantu bebaleka, kusinwa kugidwa. Ithi inkosi Mathunjwa, hamba uyobheka ukuthi yini le, kwenzakalani lapho. Uyahamba uMathunjwa usiyamshomayela, uyafika uyabheka ukuthi babona inyoka. Babona inyoka uthi-ke uShembe amaNazaretha amahle enkosini, uthi uShembe hamba uyitshele. Thina silalele uNkulunkulu amaNazaretha. Uthi hamba uyitshele ukuthi ayihlali kube imbethu, abantu bayayisaba, ingayaluzi phakathi komuzi. Aye uMathunjwa afika guqa phambi kwenyoka. Mayegugile phambi kwenyoka uMathunjwa afika athi lithi izwi lenkosi akutshela ukuthi hlala phansi ubukele umgidi, abantu bayakwesaba. Mathunjwa uthi yavela isonga lenyoka, yayisonga isibeka ikhanda layo phezu kwesitubhu sayo sibukele umgidi njengoba seshilo Shembe. Mayibonge Nkosi. Wasina umgidi, inkosi yawubuse, washaya isikhathi yawubusisa. Mayisiwubusisa inkosi umgidi sihambe siya ngapha isiyendlini yayo ngaphakathi. Kwezwakala umphumi isigijimi sithi hamba nimizi uMathunjwa. Wabiza uMathunjwa. Mayebiza uMathunjwa, Mathunjwa baba, awusamphumuzi ngathi sishiye unomuntu esimbovu ukuthi sefikile, uzobuza ukuthi kanti uzohamba nini ngoba akasaboni muntu nami sengihambile. Uzohamba nini kanti yena? Buye uMathunjwa uyaya elapha uyifica isonga ekanjalo lokhu ibeka igala, kodwa sekuholelwa noMathunjwa usesaba ukuthi uzothi uyaguquka phambi phezu kwayo. Wayesethi uMathunjwa lithi izwi lenkosi, Nkosi ukubusisa, kodwa hamba uye lapho uhlala khona, ungayaluzi lapha edekeni ngoba abantu bayakwesaba. Yavele yathumbuluka ngaleso sikhathi. Uma isishona ngale ngasekama nisebusisa umgidi, mayishona ngale ifika abantu bayabhava khona besilisa xa isuthi. Thatha amatshe ayishaya, thatha amatshe ayishaya. Once beyishayile batwana benkosi lenyoka, iyabuya inyoka, umphefumulo wenyoka uya enkosini ilanga. Ngiyabona ke lo muntu omthumile sefika ngishaya wangula. Osibiza uMathunjwa, Mathunjwa baba, usuyibulaleleni inyoka? Uthi uMathunjwa cha ngiyibulala. Soyibulele sefile la ishuda. Ithi uyibulele inyoka. Uthi uMathunjwa cha. Ithi inkosi hamba Mathunjwa, ulanda 5 rand, niyawazi 5 rand lo iphepha, hayi lensimbi lesiko. U5 rand oyiphepha, hamba ulanda u5 rand. Ngoba ithi sifile yona kodwa iyokwenza sure ukuthi wena Mathunjwa uyabulewe inyoka. Ngangempela uMathunjwa wabuye thatha u5 rand wasenkotho wathi inkosi ubusisa athi ngeke kusakula. Silandela uNkulunkulu njalo ke maNazaretha. Silandeli yena nje noma mhlawumbe silandele ukuthi udumo, kodwa silandela uNkulunkulu njalo maNazaretha. Osazana emzini wasephakameni thangagcina ngihlala phansi. Osazana emzini wasephakameni ilele ebusuku. Osazana ilele ebusuku, mayilele inkosazana iswa umuntu ukuthitha ibhikini ngaphandle. Thithi ibhikini umuntu ngaphandle bayichitha ibhikini. Sikhathe eside inkosazana iziphapha kwathi ngiyaphupha. Umuntu ethethe ibhikile. Mayisivuka ekuseni inkosazana siyakubaba inkosi yakhe. Sifike siyabeka. Mayibeka inkosazana maNazaretha amathe enkosini. Ithi baba ngithengilele ebusuku.
ngaphupha uthi kwakuphophela ngiphupha umuntu eqithi ibhekile isikhathi eside ngaphambi ithi inkosi hayi banazana nje sigade ukholwa kwethu ngoba kwesinye isikhathi sesibheke ezinye izinto sigcina sesilahlekelwa ukukholwa kwethu ithi inkosi hayi Bengenzoni ibhekile leze beyichithwa umnikelo wakho waliwe ezulwini wena umnikelo uyawulandela ngenhliziyo uNkulunkulu abelokho umbande eceleni ube sekubuyisela kuweke sengathi uNkulunkulu angasipha indlebe zomphefumulo elinye ilanga ngithi ngihlala phansi kodwa ngihlala phansi ngempela phela manje ngizadlala elinye ilanga khona la emzini waseshowe Osi ayinomusi lapha eShowe. Mayifika lapha emzini waseshowe inkosi. Ithi fika inkosi, yayothiwa ke inkosi ilanga, yona inkosi ilanga yayothiwa. Mayithi iyafika inkosi ilanga bese wakhona indoda. Ungqolele mangokwamakhathini yakwamakhathini sibo. Angisho kuwe kodwa. Ungqolele nje wena. Ithi le ndoda baba Uthi baba yebo. Baba washiya umkhize la ekhaya. Wathi akagada. Wathi ngingenkulu umkhize asagada yaqonda la ekhaya. Hawu yebona ngokulokho umkhize hamba la. Yathi inkosi mbize nama. Wabiza waguqa phambi kwenkosi. Ithi inkosi mkhize baba. Ngathi uzokwenzani la ekhaya. Baba wathi angizogada. Ngisho kuthiwa usagade umsiyaqonga wasebheka phansi. Phinde sibili ngize baba. Ngathi uzokwenzani la? Baba wathi ngizogada. Ngisho kuthiwa wena usagade uyaqonga wasevusa ikhanda. Uthi inkosi yamakhosi ngiyabonga. Ulo okwazi ukungivumela isono sami. Baba bengesaba ukuzovuma isono sami kuwe. Kodwa ke sengibonga kulo okwazi ukuzongivumela isono sami uwe Nkosi yamakhosi cha siyangehlula Nkosi yamakhosi leso sisono bathi nje ngingenisa ilokho ngimpela baba ngiyangenisa kodwa ngisuke ngithula isono iyaphenduka inkosi iphendula makathini baba uyamuzwa ukuthi uthini umkhizi baba ngiyamuzwa ithi inkosi wena uzivuma nini zakhe izono zenzani Quando o curso do Manazaré está super muito já não vou botar esse negócio você só não precisa. E aí que tem curso de Manazaré? Então bem curso se já indi se ali kodwa ngizokhuluma nje indawo emfishane ikhulunywe umshumayelo la ekhaya iqedwe umzela wabo waphela nya iyamthuluka bekabile toba igwele umhlaba wonke iphe baba Ushezi yenzeke emzini kababa obaba bayilamana ababili bazalwa ngashanda bagaliwe obaba lo baba omunye bokumuntu nje ube ingwazi ngisho impini ngazwana emnyezana
uTebuye wayivukela umkakhe angazi babe phambene ngani wamphupha ngomkhonto uphuma konkosikazi ekhaya ekhala idingelekeleleni nangubani engibulala wawalala komnyemuzi wavala wavuka wahamba ingane seyithola kulo mawo elanya uma wami zaphenduka intami levu zasemshane engisofunga sigalo kwabele engigalo kwamphisi lezi mbili zayingakagani kodwa ilevu zasemshane kwathiwa wena sikwakhela umuzi kodwa ukwazi ukukhosikazi ngesikhali wayesethi baba kwenza ukuthi ufowethu uneqhunga usowaba nezikwazi eziningi empini akususwe lento kuyena kuze angacabanga ukuthi umkhonto ungakwazi umuntu wesifazane akangakwenza ubaba lokho lase siqoze ihamba seziya segula sesinepoliana kwathiwa imoya lekhonjwayo belapha behluleka kwaphuma inkomo ezu-8 zikhokhela lezi ngane engayingeni yabe babe ehlezi empumbane sezilatshwa ubaba kwathiwa kukhona umuntu ongabasiza laba bantu usenanda bashushele bathatha ziwaswele enanda ziboshwe ukhona lezi ntambo ekade zenziwa iy'phanduke zey'nkomo impumbi yayingekho bafika koTikTizemle esho bathi akangeni umuntu nje obusho kufanele umuntu ayihlanyele limsaphi bathi simsa khona umuntu ongaphenanda sezihlule zange nezinganathikiti zesetafuloti izibanjiwe njalo zazangena emzini wasephakameni sizonqamulela lazi seSamuel kuthiwa akangeni umuntu obusho la eqaqeni kuthiwa hayi ziyabaleka kodwa ngeke ibaleke sikhona siyibamba ziqaqile zaqaqwa zihamba nyovana njalo ilevu zingala manje amalungu entamo ngathi plastic nje akusiyena umuntu osakhulumayo zafike zangeniswa endlini sibenza bethi-ke yaphuma inkosi yathi jiyo mina basemzini inikula abantu bakabaphumani emzineni edlulweni ngaphenduka iy'ntambo zaqonda leninye-ke yazagana yona inkosi ilanga iney'ngane ezweni lakithi inkosi ilanga kodwa isiy'ngane inkosi isiyonile yathi isesipholi ikhulele yangayitsheni inkosi ukuthi ikhulelwe yayibulala ingane kwathiwa-ke wena uzogana indoda ife njalo ngoba ubulala ingane yakho izibulo especially yomuntu omkhulu zikhona ingane zelanga ezweni lakithi 3 kodwa seyishadileke kodwa lokhu nje kokuthi indoda ixosha umfazi ekhaya kwaqiniswa-ke tepeleni ukuthi imadoda enihambe nezi-23 nitsheni amadoda ukuthi unkosikazi akaphathwa ngisanje kuyatshena nje unkosikazi phapha hawu ukuthi ungathatha isagili ushaya unkosikazi ingane izophenduka ithini kunkosikazi ingane la uyishaya ngesagili msana ukuba zimfambele esontweni sengwani baNazaretha batshela abantu mina ngithi ushabe baba ingamshaya ngimtheni umuntu nje lapha ehlupha nje ngithathi isagila sami ingabe ngiyogawula usengihlupa ngani lo muntu oba ngambuyisa la ekhaya ukuthi uzogada yini manje okwenza uba ukushawa kufanele basisho iy'ngane zabo kuphela ukuthi ayihloniphe hhayi ukuthi umshaye ngoba lento manje isiphethu-ke akwakheki namanje umzi kababa kuthiwa ngigcine la kwaqala khona ubaba eganga ekhupha abantu kwesikhathi akusekho sebefe konke nje abantwabo sebefile osho-ke senze njani manje nasemzini ziyabaleka kuthiwa isikhali sikayisho ungamkhupha kanjani umuntu wesifazane umkhonto mhlawumbe ukuba zimfambele bakithi isontweni sengwane amen bafowethu ngiphi inkonzo isiphakathi angiyazi noma isaqhubeka
Inkosazana ayikho izinga azwe 25 itolele siya 19 oh inkosi Moses ukukhoma ngole mashiyana bathathe lapha